uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela ekuseni wena baba nanguma nabazalwane bonke basekhaya leZwi nasentabeni endlu kaJehova. Kuyabonelelwa ngisho uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ekuseni ngicela ukudlulisa ubufakazi obungenzekele, bubukeka buncane kodwa kumina bukhulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho angenzele khona. Uma ngabe ngesonto kubizwa abagulayo, ngaya nami njengomuntu ogulayo, ephaketheni lami ngangifaka ifoni yami bekufanele ngiyiphindisele esitolo ngoba ibikade ihlupha. Ama-VN mangabe ngidlala ama-VN ibe nomsindo ovele uthi tswi, ufana uzoyithinte kuyima iqhubeka idlala i-VN. Mase ngibuya ngomsombuluko ngiqhubeka ngidlala ama-VN, ngithola ukuthi ama-VN adlala kahle. Sengiyakhumbula ukuthi hayibo, le foni bengiyifake ephaketheni ngesikhathi ade ngokhulekelwa, ngoba ngazi ngathi hayibo ngakhohlwa ukukhipha ifoni ephaketheni, ngahamba nayo ngazi ngayokhulekelwa. Inhliziyo yami iyambonga kakhulu uNkulunkulu, iyamdumisa ngoba bese kuzoba nesikhathi la khona sengike ngikwazi ukuthola iy'nkonzo, ngike ngikwazi ukuyithola ifoni ngoba ibizobe isakhandwa, kodwa uNkulunkulu eqonda konke, ewazi namafoni, uye wayikhanda ifoni yami. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiyamuphakamisa kakhulu uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya lakaNsibande, ubaba Nsibande, umama Nsibande, umndeni wonke. Ngibingelele intabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngibingelele ekhaya leZwi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyathanda kakhulu ukuxolisa kakhulu uNkulunkulu, ngixolise. Sahamba nokudla lana, sithi sofike sikudle mase silala, safike sadla sasutha enkonzweni, sangabe sisakhona ukudla, konakala sakuchitha. Ngiyathanda ukuxolisa kakhulu ubaba Nsibande, ngicela ubaba Nsibande angixolisele uNkulunkulu. Ngiyaxolisa kakhulu uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuhamba ngephasikeni entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa, kuningi engikufundile. Ngifunde nje kuqala endleleni ngisahamba lana sisayohlangana nabazalwane, ngibone uthando engakaze ngilubone, uthando, ubunye. Yazi ngisho kudliwa etekisini besidla sonke sikubonga ngathi kudliwa ekhaya. Ngimbonga kakhulu uNkulunkulu, nangimbulele khona noma sengifikile entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa, kuningi angimbulele kona engingakubona. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Nangenkonzo, inkonzo yesidlo, ngike ngambuka uNkulunkulu. Yazi kunezinto labe eziye zasala ngithi ziyozoshiswa, kodwa kuthe sekuthiwa sekuyinkonzo yesidlo, uNkulunkulu wavele wangitshengisa zona kuqala nje ukuthi angilungelanga ukudla isidlo. Yazi ngike ngambonga uNkulunkulu, nokuthi nje azange ngibheke umuntu, akubhekwana, akekho obheke omunye. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngimbonge nangey'fundiso, ngimbonge nje ngakho konke, nangey'yalo. Yazi uNkulunkulu, kuningi engikutholile ekhaya leZwi, ngikuthola kumama nakubaba. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu, futhi uyasazi nangokuthi sithatha kangakanani. Yazi mina okunye ngikuthathe ngikulalele nginganaki, kodwa uma akuthola uzokhuluma ngoba Msibande, bese akhulume nangomama engathi usekhuluma nami nje uqobo, usebhekise engathi usekhuluma nami ngingedwa. Ngiyambonga uNkulunkulu kukho konke angenzela khona nasekhaya. Ngimbonga ngakho konke. Ngithi uJesu uKristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa baba u-eda futhi kwi-message yami, noma sengibhala ukuthi ingubo, angisasho nokuthi ingubo enjani. Iblankethi baba yokulala, iblankethi egrey yokulala. Ngiyaxolisa baba, ukuphinde ngenze omunye umlayezo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, ngiyabingelela nasekhaya leZwi. Ngifuna nje ukudlulisa ubufakazi bokuthi kade siphume emkhosini ka-10 days, ngibe ubaba kunezinto ayethe asizikhulekele, ngizifakile nazo
ngase ngifaka nezami ngathi nje umkhuleko okuzihlelela mina awubi namandla njengalo mkhuleko osuke uhlelwe ubaba. Lo mkhuleko osuke uhlelwe ubaba kwenzeka ngenye indlela. Uvele uzizwe unamandla engapheli amandla, kuthi noma uzwe ukuthi ngathi kukhona ungathi uyalambalamba, ulalele lo mkhuleko lo asuke eqinisa ngawo ekhulekela abazalwane asuke bezongena kulo mkhosi. Uvele uzwe amandla ebuya. Ngangiqala-ke bazalwane ukuba semkhosini omude ngalolu hlobo. Ngike ngambonga kakhulu uNkulunkulu, ngibona kwenzeka. Ngawubona ubambeka ngaze ngakhawula ngosuku okukhawula kubo bonke abazalwane. Ngumuntu-ke odla nane-medication. Ngike ngilandeke izinto ey'ningi ngayo ukuthi mina ngenza kanjani, kodwa kwaba phakathi kwami noNkulunkulu. Lokho ukuthi ngizokwenza kanjani ngibe ngine-medication ngapha engiyidlayo. Bazalwane, benginenkinga emangalisayo, ngivuvukala iy'nyawo nemilenze. Kwake kwakhonjwa izinso esikhathini esiphambilini. Manje bese ngibona ukuthi kusho ukuthi sekuyikona. Ngivuvukala bazalwane noma ngabe kuyabanda noma ngabe kuyashisa, ngoba isikhathi esiningi ngike ngathi ukuvuvukala kuba khona uma ngabe kushisa noma kubanda, bese ngihlale ngivuvukele bazalwane. Kodwa uNkulunkulu ungenzele umangaliso. Since ngiphumile nje kulo mkhuleko, kulo mkhosi, ngiphilile bazalwane. Akukho ukuvuvukala ngoba nakho ngangikuceba nje wangikufakile kulo mkhosi ube ukhona ukuthi hayi Nkosi, lokhu kuvuvukala ngimelene nakho kulo mzimba ngegama likaJesu Kristu. Hey bazalwane, uNkulunkulu wethu uyalalela, uJehova unomusa, uJehova uyabonelela bazalwane. Angisavuvukali. Bese nginenkinga ngohlobo olumangalisayo, ngibona ukuthi kufanele nje ngisho usayizi, kodwa uNkulunkulu wangenzela umusa, ngingophilileyo. uJesu Kristu iyinkosi. Amen. Amen, amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, bingelele umndeni wonke wasekhaya leZwi, ibandla lasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngibingelele nomama nobaba nonke bangcwele. Nami ngithi hhayi, angisale nje sengibonga kakhulu, saphatheka kahle baba, sahamba kahle. uNkulunkulu wasithwala endleleni. Kuningi engakufunda, uthando, ukuthobeka. Ngathi ngangiqala impela ukuba sephasikeni nokufundiseka nje ngezinto ey'ningi. Siyabonga nje kakhulu baba. Siyabonga. Namanje impela umuntu usalalela iy'nkonzo ngama-VN, usalela iy'nkonzo nangama-YouTube. Umuntu nje usazindla kakhulu ngaleya nkonzo. Siyabonga kakhulu kakhulu. Engathi uNkulunkulu angasigcinela nina nje bangcwele nonke. Siyabonga bazalwane, siyabonga baba bethi nje nami angidlulise kubonge konke ukuthi sahamba kahle kubazalwane baseThekwini. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi baba umpostoli. Ngiyaxolisa baba ukuthi ngiphinde ngisende enye i-VN namhlanje. Ngiyethemba niyaphila. Enhlizweni yami nje kuvuka iphupho engaliphupha ngoLesine ebusuku. Ngizothi iphupho ngoba ngangilele. Uma ngabe ngiphupha leli phupho, ngiphupha ngathi nje sisenkonzweni, futhi inkonzo uwena baba ngathi nje vele usumile usuvule izwi. Kuvele kusuke nje omunye umama. Lo mama kuze kube ngathi umama engimaziyo owala ngangikhonza khona. Avele asuke akhulume ngey'limi lo mama. Uma esuka lo mama ekhuluma ngey'limi, ngivele enhlizweni yami igcwala ukuthi nje thana uJesu Kristu inkosi. Ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngezwa nabanye abazalwane bexhuma nabo bethi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngathi enhlizweni yami ngiyayizwa lento ekhuluma yilo mama ukuthi ayikho. So ngilokhu ngiqinisa ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Sinabazalwane abathile, kuvele kusuka omunye umzalwane avele amxavune lo mama lo. Kuba ngathi uyamtshela nokuthi ayikho lento ishoyo, avele amxavune engathi umkhiphela ngaphandle. Manje nje njengoba ngidlinza ngayo leli phupho,
kufika enhlizweni yami ukuthi kanti ngampela ilona leli gama elithi uJesu Kristu inkosi esizokwazi ukuhlukanisa ngalo omoya. Ayibo, yazi ukuthi ayingazange izicace ngale ndlela kade ngiliphupha leli phupho manje, kodwa sekuyavuka ukuthi hayibo, uyazi ukuthi ilona ngampela esizokwazi ukuhlukanisa ngalo moya. Kusho ukuthi umuntu ngampela uma emile noma eshumayela noma enzani, sidinga ukulisho leli gama sithi uJesu Kristu inkosi, ilona ezosihlukanisela ukuthi lo muntu ukhuluma ngamuphi umoya. Ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu Baba, ngoba ngathi wena nje uvele wama wayibuka nje ukuthi hawu nangusathane sezophazamisa abazalwane baqinisa bathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, kwaze kwaba uyadaluleka nje lo moya ukuthi awuveli uNkulunkulu. Siyamdumisa uNkulunkulu Baba, uJesu Kristu inkosi. Xolise baba ukudilitha uJesu Kristu inkosi esuke yeqa ku-3 minutes. Ngixolele-ke baba nezwi lami alikho kahle, bekade kuyiflunyana nje but hayi iphelile. So ngiletha ubufakazi baba ekuseni egameni likaJesu. Usisi wami uLondi ufumene umsebenzi nje kulezi nyanga ey'dlule. Uma uthola umsebenzi bengena 2 days, so khona manje futhi uphinde wathola omunye, shuthi evikini usengena kayi-4. So ngiyamdumisa uNkulunkulu ngalokho, ubuhle bakhe bukhulu cause naye besene-stress ukuthi akhonto evelayo. So nguNkulunkulu emuhle wasenzela umusa nakwimikhosi ebengingena okongibeka uNkulunkulu, so ungizwile. Ngiyamdumisa uNkulunkulu ngalokho. Bese kuba nami baba, bese beqala eklinikhi ukunginika i-treatment ye-BP. bethi i-BP yami phezulu kakhulu since qala nje uJanuwari. So khona manje nje kule nyanga ephelayo ngaphindela okubengine-treatment ngiyayidla. So bekunento eyenzakala enyaweni zami, vele idumbe zibe nkulu nje, zingisinde, zilume, zishise. So ngasola ukuthi maybe le treatment abangipha yona ngathi ukustopha, ngithemba uNkulunkulu. Ngaphindela eklinikhi bathi hayi sizokunikeza enye, si-ede le treatment because iy'nyawo zakho i-BP yakho still iphezulu. Banginikeza futhi, uma ngibuya saba nalo 10 days we-fasting. So uNkulunkulu wangenzela umusa, lo BP yami isikahle because ngile klinikhi bangi-check-a bathi hayi isi-right-ke manje, yonke into ikahle. So since siqala umkhosi amaphilisi vele bese ngasawadli ngokuthi ngithemba uNkulunkulu, since now angiwadli and iy'nyawo zami zibuyele kunomali kulento engiyaziyo. So ngiyamdumisa uNkulunkulu kakhulu baba, ngithi nje uJesu Kristu inkosi. Kukhaya leZwi, kubaba umpostoli Nsibande, kumama umpostoli, kwibandla lonke, umndeni wonke, ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngiphile ithuba nami kuba ngiphumelele kwiphasika la 2024. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomsebenzi engiwubukile esikhathini eside. Ngagcina ngabona ukuthi uNkulunkulu wenza izinto ezinkulu, wenza izinto ezimangalisayo. uNkulunkulu uyasimangalisa ngekhathi zonke ngomsebenzi nangecebo lakhe elingenakuvinjwa. Ngike ngabuka-ke nje inhliziyo yami yathinteka nje, ngihlale ngithinteka njalo ngomama umpostoli Nsibande, impilo yakhe yokuzidela ngokusiza uNkulunkulu, elandela emuva kababa uNsibande, esekela umsebenzi kaNkulunkulu, ehamba phakathi kwethu, eqinisa izwi likababa umpostoli, izifundiso ezifundiswayo sizibone ngamehlo ngokuthi avele ubaba umpostoli eyilokhu akhuluma ngakho ubaba umpostoli. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ma siyabonga ngoba ngisho ubaba ivangeli lakhe livikelekile ngenxa yobukhona bakhe eduze kwakhe. Ngingacabanga nje ngibuka esikhathini esedlule ngendlela ibandla elimele ngakhona, iy'ngceke ezinye zize zalala, icebo likaNkulunkulu lingafezekanga elalibekiwe kuzona ngenxa yokuthi abesifazane abangabasizi babo kukhona isikhala abasiveza, abangabi sesikhaleni, abangami esikhaleni njengalokhu uNkulunkulu ayebabizile. Ma siyambonga uNkulunkulu ngawe ukuthi kubathiwa
uVashiti esifundiswa ngaye laphaya ku-Esteri chapter 1. uVashiti ukuba kadelelanga u-Ashiveroshi ngabe akazange axoshwe embusweni, ngoba sithola ukuthi zifundiswa ngokuthi kwaze kwavezwa idivosi kuthiwa akaxoshwe ngoba udelelile. Bebuka isimo sokuthi uma bengamyeka edelele phambi kwabantu abaningi kangaka, amadoda emzini yawo azodelelwa nawo, kwathiwa akaxoshwe embusweni uVashiti. Manje siyambonga uNkulunkulu ngawe ma, ukuthi indlela owenza ngayo mama mpostoli yenza ukuthi sibuke ukuthi isenzo sikaVashiti siyavaleka. Umsebenzi kaNkulunkulu uyakhula uma umuntu ekwazi ukuma esikhaleni ngokusiza uNkulunkulu. Ma uyisibonelo esihle kuthina, siyambonga uNkulunkulu ngawe, Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelelwa, ngibingelela ubaba nomama, abazalwane bonke ekhaya leZwi. Muhle uNkulunkulu, wenza into enkulu. Nginalo ubufakazi baba enginabo. Ngabantwana bengilahlekela, babazukulu bangilahlekela beduka behamba bengafuni ukulungisa izinto zabo zesikole. Beyeka nje esikoleni ugrade 12 baba bengekho right. Basuke bobabili ngoba ngababeka emkhulekweni lesikhathi singena u21 days. Kwakuyicelo zami eziseceleni nje. uNkulunkulu wenze izimanga, bahambe bobabili, bahamba bafakana bobabili esikolweni, babuyelile bayakude, kodwa kuthe uqhela nendawo esihlala kuyo bayofunda, bayimisele ngendlela emangazayo. Omunye wabo uyawuthatha nemkhuleko lesikhulekayo. uNkulunkulu uyangisiza ngendlela emangazayo, ngibuthi angithule ubufakazi bemkhuleko yethu ku21 days. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba nomama ekuseni kwelihle lomfowethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sibonga kakhulu uNkulunkulu ngisenzela umusa savuka, sithi akekho ofana naye. Siyabonga baba ngakho konke uNkulunkulu akwenzayo ngawe. Ngiyabonga kakhulu kuba sekhaya leZwi. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngisaxakekile kodwa avele ukuthi hayi ukhona yena kwabamethembayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Emsebenzini bangiphe i-increase bengayilindele, kodwa nje uNkulunkulu wangenzela umusa omangalisayo. Ngiyabonga kakhulu kuba sekhaya leZwi. Ngiyamphakamisa uNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngithanda ukudlulisa ukubonga kuNkulunkulu into angenzele yona. Ngibonga kakhulu kuba sekhaya leZwi. Ngiyambonga uNkulunkulu, sebenza ngendlela eyisimangaliso empilweni yami. Kuthe ngoLwesibili baba ngafonelwa omunye umuntu othe ubaba uzishilo isibongo sakhe. Uyabuza ukuthi ubani lo engikhuluma naye, umama Majola. Ngimtshele ukuthi yabo yena. Athi okay, sobuye sikhulume. Kuthi lapha ngabo 12 aphinda phone. Athi mina ngubaba uMsibi, ngiserenkeni, ngumuntu wamatekisi. Ngizokuxwayisa la ukuthi kufike abantu abawu2 behamba ngemoto, kukhona owesifazane wasala emotweni, bafika kumina bazofuna izinkabi zokuthi zikubulala. Lento le bekufanele yenzeke ngamaholidi kaGudi, kodwa ngibe ngayidileyisa ngoba ngizwa bekhuluma ngomuntu wesifazane. Ngayibuza ukuthi umuntu wesifazane nganamandla amangakanani ukuthi nginganikela ngokuthi kubulawa umuntu wesifazane. So ngiyakufonela, ngiyakuxwayisa ukuthi hlala ubhekile.
Angikuthathanga kancane lokho baba, ngikuthathe kakhulu, ngathi uNkulunkulu muhle ngaso sonke isikhathi. Ngathi noma ngabe kuthiwa yini eplaniwe, noma ngabe kuthiwa kwenzakalani, kodwa kumina kuvele kakhulu uNkulunkulu. Ngathi ngiyambonga uNkulunkulu okwazi ukuyibonakalisa. Ngiyabonga ngokuba sekhaya leZwi. Jesu Kristu inkosi.